Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-28 October. Yo guys, uzethu-ke ufike qathatha eJoburg phela kumngani wakhe uLerato. Guys, uthe mefika nje, uLerato wajabula kwangathi ingane encane. Wathi, "Yii, mngani! Ha, kaze ngajabula ukukubona." Hayi lapho-ke guys, konke lokho nje kuyenzeka nje, uzethu-ke akanayo ngisho i-clue encane ukuthi lo muntu lo omjabulela kangaka uyena lo mudla ithende osemthathele indoda yakhe. Guys, ushilo-ke ukuthi ngizokuthelela iwayini mngani. Wathi uzethu lapho ngaligcina nini? Baphuza kwakuhle kanjaya. Wasambuza kuLerato ukuthi ngampela mngani, yini ekuletha la eJoburg? Ayi uzethu wamane washo ukuthi mina ngize nje ngizolandela nje isoka lami uShobane. Ha! Kwashintsha ukudla epletini kuLerato. Ngoba phela yena ubetshela ukuthi uze ngokufuna amathuba emisebenzi noma mhlampe nje umvakashele, kanti hayi bo, uzomphuca iqathe emlonyeni lela seyitshela ukuthi nje impela elakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Umane nje uLerato wathi cha zethu, hayi ngizokutshela indaba ezingemnandi. Yazi phela usemove on uShobane, sekukhona intombi naye. Wathi zethu hayi bo, mina ngisuka kude kabi noShobane. Ungakhathazeki, lokho nje akunankinga, anginandaba nako. Mina ngazana noShobane singakamili ngisho amazinyo. Cabanga guys, uthi wazana noShobane ngakamili ngisho amazinyo. Wathi leyo ntombi ekhona izohlenqa. So guys-ke waqina kanjalo kuntombo. Lapho uLerato umane wamunca same time uGirl wasaba nanokusho ukuthi leyo ntombi akhuluma ngayo uyena uqobo lwakhe. Imagine guys, uzodliwa ithendo i-best friend yakho ekwazi kahle ukuthi ubukade uthandana nomuntu obekade ushera yonke into naye. Namhlanje uthola ukuthi wow, uyena lo busy okudla ithende. Guys, akupheli-ke lapho. Uzethu-ke bekade sefona-ke efonela uShobane. uShobane angalibamba ucingo, ashiya ama-voice note uGirl asho ukuthi Shobane ngila eJoburg, ngizolungisa izinto mina nawe. Hayi bo, kwasha kwacima. Lapho-ke uthula uLerato uyasho ngenhliziyo ukuthi kodwa nkosi yami, nanka amanzi engena endlini. Kuthe sekuyisebusuku sebelele uLerato benozethu, kwamane kwangqongqoza umuntu emnyango. Wagijima uLerato wayovula, methi uthi nhla, hayi bo, uShobane. Wathi ubekwa yini la ebusuku kangaka? uShobane wathi hayi ngizolungisa izinto nozethu la, ngifuna ukumtshela lonke iqiniso, ngikhathele uyena. Wathi hayi ulele uzethu. Wathi kulungile mvuse, kumele ngiqedile le ndaba, ngikhathele mina manje ukuloka ngidlala lo masigcozi nozethu. Guys, uthe nje esathi uyawagwinya lawo mazwi wabeqhamuka uzethu. Wathi hayibo ngizwa ama-voices, hayibo Shobane, Shobengski, hawu ubekwa yini la ebusuku kangaka? Wagijima nehaga uGirl kwathiwa hey kahle sisi. Ngikuzwile nje uloku busy loku ngisendela ama-voice note ebusuku. Yabona nje ngizoqeda nyanga lento oyenzayo. Ngifuna nje ukukwazisa namhlanje ukuthi hayibo nginomuntu mina manje ngithandana naye sisi, ngicela uyeke lento oyenzayo. Hayibo guys, uzethu wathi hayi-ke cha, ngeke-ke nje mina ngizokulwela Shobane, ngeke nje angivumi. Wathi hayibo wesisi, ngithe mina nawe kuphelile, asiyeke siloke siyenza lento le, siloke dlala umacashelana sinawe, ngikhathele mina manje. Hayibo guys, uShobane wathi futhi ukuze ubone ukuthi ngiserious ngalento, ngifuna ukukukhombisa futhi nalo muntu lo engithandana naye. Mina noRelato kade nje impela sinesikhashana sibonana. Wamane wahleka uzethu wathi uyazi, hayi ngicishe nangibamba-ke kulokhu. Hayi guys, hayibo. Kwathi nya endlini wathi hayibo anihleki ngani pho? Wamane wathi uShobane ayikho into ehlekisayo, sihleke ini kungekho into ehlekisayo. Wabona uzethu ukuthi wow, kusho ukuthi baqinisile labantu. Akakaze ashawe ngesitini esingaka uGirl. Yazi bekade zimnethe impela emasontweni ambalwa adlule impela noSifiso ebhizi ekhuluma amazwi abuhlungu kuyena, naye uShobane edlala u-hide and seek naye. Kodwa bona this time lana-ke manje ushawe ngesitini, futhi akusisona ngisho isitini guys, le imbokodo ashawe ngayo. Yazi uthe mebuka uLerato wamane wabheka phansi. Wathi mebuka uShobane nje wambuka ngqo emehlweni, ukukhombisa kona ukuthi akananembeza ubhuti, akayisoli ngalento ayenzile. Yeyi guys, ungabosha ukuthi unomngani. Yabona abanye abangani ngampela akumele ngabe babizwa ngokuthi abangani, kumele babizwe njengezitha. Phela isitha sakho esingenza into ebuhlungu kanje, lesi esikuzondela ukuthi nje like sifisa ngisho ukuthi ufe kalula nje empilweni nje kuphele ngawe. Hawu Lerato guys,
waze wayihlephula inhliziyo kaZethu. Sazi-ke ukuthi-ke uzophendula athini-ke mase sembuza uZethu ukuthi bebaningi kangaka abafana, wakhetha impela lo mngani lo nje owazi kahle ukuthi owami. Why vele? But anyway, akupheli lapho. Ngapha-ke kubheka ngathi nakhona impela, hey, bangene shiqi otakeni bayabisha guys. Shuthi-ke umfana lo obekade ntshontshe isibhamu sikaSifiso ugcine edubuleke umngani wakhe ekuthiwa uSipha la edolweni. Manje-ke uhayize njengengane encane-ke kuSipha izwe ubuhlungu. Wathi wema, hawu kubuhlungu nanti igazi, hawu. Hey, bathi vumbu omakhelwane ney'ngane zesikole mebethi babheka ubhuti uyopha. Ayike uVusi ugijimile-ke wafihla isibhamu, wasifihla ngejezi guys, wasifaka nje impela washutheka la ngakuzipho webhulukwe. Seseqedile-ke kwafika i-ambulensi-ke wacela bandla ukuthi angene kwi-ambulensi ahambe nawo uSipha ukuze phela amvale angasheshi ayibhadlaze indaba yokuthi uyena odubule ngephutha, kodwa-ke phela yena uSipha. Hhayi-ke iphoyisa-ke le ntombazane belibhizi lifuna ukuthatha i-statement kuSipha nakuyena phela kuVusi, kodwa-ke bobabili bakhetha ukungakhulumi bathi bacela ukuya esibhedlela kuqala. Bathe befika-ke esibhedlela-ke uma kaSipha usho kahle ukuthi nina nobabili kumele nimkhiphe lo muntu onidubulile, anginangane mina engayizala kabuhlungu kangaka bese idutshulwa abantu kumane kuphelele kanjalo. Ayi uvalo lapho kuVusi guys bekusho liphume ngomlomo. Ushilo-ke uVusi ukuthi hey wendoda, leli cala lakho akusilona nje lami, wena engithe musa ukusithatha lesi sibhamu. Wathi wena ubungihluthelani sona? Angithi ubonile lesi sibhamu bese ngisihlohlile, okusho ukuthi bese ngaqhuma silimaze noma ubani. Ubungiphucelani ngenkani pho? Wathi hey wena engithe silethe kahle wangafuna ukuthi usilethe kahle. Wathi mina ngikuthumanga futhi uthi untshontshe isibhamu kubhuti wakho, wena ohambile wawukhipha isibhamu lapha endlini kini, wena iphutha lakho leli. Uthe sasho njalo ngoba kuqhamuka uSifiso. Wathi madoda kwenze njani nakwebhana? Wathi hayi akukho lutho. Wathi ngizongitshela ukuthi kwenzakaleni la. Wathi hayi akukho lutho bhuti. Wathi uSipha mina ngisaseyinhlungwini angeke ngikwazi ukukhuluma, amane wakhe amanzi uSifiso. Wathi phuza nanka amanzi, ngidinga lonke iqiniso njengamanje. Emva kwalapho-ke guys uVusi ugijimile-ke wayophindisela isibhamu kwi-safe. Lapho sekhohlena nokuyikhohlwa ikhodi, ikhanda liyaduma. Uthe uyayifaka ikhodi angangena, uthe uyayifaka ikhodi angangena. Hey, la kuvuleka khona guys i-safe. Umane waqhamuka kudadewabo wambuza kahle ukuthi ufunani esibhamini sikabhuti. Sifunani isibhamu sikabhuti ezandleni zakho? Woma amathe ubhuti omncane wangazi nanokuthi uzophendula athini, ngoba besebona ukuthi hayi ubanjiwe-ke manje straight guys, amahlathi aphelile akusekho kucasha. Lapho uSifiso the way azomshanga khona uzomtrapha lo mfana, yezwa, before ambaphe emise ejele uzomtrapha. Hayi indaba zokudlala, especially njengoba kukhona umuntu odutshuliwe and le bullet isazo-check-wa ama-forensic kutholakala ukuthi siphume esibhameni sikaSifiso. Guys kusazoshuba. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.